Wema, ngiyaphuza. Ngithokoza ngitshele ukuthi siyahamba ngoba wena uthiwe yena owabulala umkhulu. Ungayisho leyo. Hey. Son. Baby, yini manje inkinga? Kwenza hello? Lo muntu lo. Ukhapha mina. Osugurude manje. Abukisana mfethu busuku yonke ubukisa nami simqhubeka. Uqola ubukisa nami sengibonile mfethu yena umuntu ophila naye. Hawu mfethu mina ngisho leyo nto. Yabo business ngizosaba. Hawu mfethu. Sibari futhi manje. Sibari wami. Kodwa sibari. Sibari ngeke ngisho nini lo nto mina sibari. Hayi buthi.